Molweni camagwini ninjani ngiyaphila mina uMakhosi Mkhize lo eBensangoma. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngokuthi yini indaba abantu bengasashadi namhlanje. Yini le yenza ukuthi isizwe sabantu abamnyama singabi seshada na? So ukuthi unakho konke umuhle udlula yonke into awushadi kodwa. Lento le abantu abaningi bakholelwa ukuthi bayathakatha imishado yabo ivaliwe. Cha, hayi akukho kanjalo. Futhi uma uwumuntu wesifazane kungcono uma ungashadile wazi ukuthi mina angishadile ngoba angimthandi lo muntu ekade efuna ukungishada. Labantu kade befuna ukungishada ingoba angibathandi, hayi ngoba akekho umuntu oseke wangicela ukushada. Leyo nto leyo yenzeka kanjani na? Leyo nto yenzeka ngalesikhathi umuntu wesifazane ekhula. Kukhona isigaba somuntu wesifazane afika kusona la asuke ekhula khona umuntu engena kuma-period ekhula ebamdala. Ngaleso sikhathi umuntu wesifazane uyatshela umuntu wesifazane osuke khona ekhaya, kungaba umama wakhe, usisi wakhe noma ugogo wakhe, noma menganayo-ke inhlanhla yokuthi abe nabantu besifazane anabo egcekeni, angatshela noma ubaba wakhe-ke lo osuke khona. Kodwa kunosiko lomuntu wesifazane olwenziwayo. Leyo nto leyo ayenzelwa umuntu owumZulu, ayenzelwa umuntu owumXhosa, kodwa yenzelwa umuntu owum-Afrika, umuntu omnyama, umuntu omnyama wesifazane. Ngalesikhathi ekhula engena esigabeni sokuthi useba mdala, kunosiko elenziwayo kuyena. Lo muntu wesifazane kutshelwa abantu bomndeni ukuthi usibanibani usekhulile. Mekuthiwa usekhulile umuntu wesifazane kusuke kuchazwa ukuthi mengase kuthiwa ngaleso sikhathi uselala nomuntu wesilisa usengakhulelwa. Sho ukuthi lowo muntu mesangakhulelwa futhi usesesigabeni sokuthi usengagana. Kodwa into eyenziwayo kwenziwani na? Ngalesikhathi kutshela umndeni uyathathwa lo muntu wesifazane ahlaliswe phansi, ayalwe. Kodwa before ukuthi ayalwe uqala ahlaliswe phansi, agundwe ikhanda. Megundwa ikhanda kususwa ubudala bobungane kuyena, sekuzotshalwa ubudala manje kuyena. Uyagundwa ikhanda, meqeda ukugundwa ikhanda uyahlala endlini agoyiswe njengomuntu osuke eshonelwe noma umuntu osuke ezoshada noma umuntu osuke esentwaseni. Uyazila umuntu osuke engeniswa ebudaleni, osuke esengene ebudaleni. Uyazila kuya ngey'nsuku ukuthi uzongena isikhathi esingakanani, bese kuba nezinsuku akalelwa zona ukuthi uzozihlala. Leyo nto-ke iyahambisana namakhambi ehambisana nawo asetshenziswa yilo mntwana. Kukhishwa igazi lobungane, kufakwa igazi lokuthi lo muntu usemdala. Lekhaya kuyatshelwa abantu abadala abangasekho, kuyashiswa impepho ukuthi usibanibani usengene esigabeni sokuba mudala. Siyacela ukuthi nimugade ezindleleni zakhe azohamba kuzona. Ngalesikhathi egqunywa, ephalaziswa, ugcotshwa nebomvu, egcotshwa nebomvu, egundwa ekhanda, kususwa lobu budala bongane kufakwa ubudala bomuntu omdala. Luyatshelwa nedlozi nabantu abadala basekhaya ukuthi umntwana wethu manje usekwelinye izinga, sicela ukuthi kushiwo lapha emsamo nesalukazi lesi esisuke senza noma uba lo suke khona ekhaya. Siyacela ukuthi umntwana wethu kungabi khona umfana ozodlalela kuyena. Umuntu wesilisa membuka kufanele abone unkosikazi. Nanti ithempeli lakhe, siyacela nisigadele lona. Lo muntu wesifazane-ke ngaleso sikhathi akaphekiswa, uyagoyiswa.
akakuthinta ukudla, akabathintela abantu besilisa ukudla, akakhulumi futhi ezindabeni akakhulumi. Uyayalwa, uyatshelwa ngokuyiphatha komuntu wesifazane ukuthi umuntu wesifazane uyiphatha kanje kanje kanje, yini eyenziwa yintombazane. Namhla sekushaya isigaba sakho sokuthi ugane kufanele wenze kanje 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 kanje. Na kanjani lowo muntu uzogana, uzoshada, noma ngingathiwa akashadanga ngoba akusiyena-ke wonke umuntu ophiwe, kodwa kuyingcosana futhi angikholwa ukuthi ngempela akekho umuntu ongeke afike azothi baba mnomzane siyakhuleka ekhaya sizocela isicelo esihle, ihlobo esihle. Futhi umuntu wesilisa namuphi membuka uzothi membuka ahalela ukuthi lo muntu engathi ngingamthatha ngimyise ekhaya ayovusa umuzi wasekhaya. Angeke athi membuka ambukele ukuthi engazi ukuthi angamshaya ajijele lapho, engazi ukuthi angathesta kuyena. Ngisho ngathi uyamhalela uzothi memhalela athi ngiyamhalela kodwa engazi ukuthi ngingahlala naye impilo yami yonke, engazi ukuthi ngingamthatha ngimenze unkosikazi, engathi ngingamthatha engazi ukuthi ngingamshada. Akangashada bengafuni yena ukushada, ebona ukuthi akakafiki le ngimlindile mina engibonayo ukuthi angangigculisa, kodwa inhlanhla yomshado isuke yakhiwe ngalesikhathi umuntu engena ebudaleni. Kahle kahle kuwusiko lomuntu wesifazane, lomuntu omnyama, kuba namakhambi asetshenziswayo akhishwe isigcwagcwa sokuba yingane, kwazi ukuthi lo muntu usekhulile. Nabantu-ke le mndenini abasuke bekhona, especially abantu besilisa abasuke bekhona ekhaya, mhla yeseqeda bayeza bazomukhunga ngemali emhlophe. Leyo mali imnikeza inhlanhla, bamvulela iy'nhlanhla zakhe ukuthi endleleni zakhe abe nenhlanhla ezoza kuyena. Ngiyabonga uMakhosi Mkhize, ngiyacela ukuthi usubscribe kwi-channel yami. Uma ungakazi usubscribe khona uzobona okunye engizoqhubeka ngikhulume ngakho. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anisikelele lapho enikhona. Amen. Ngiyabonga.